Ngesikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angasebenzi ngenayo nemali. Amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha ibhamu ngiyoko. Ngesikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angasebenzi ngenayo nemali. Amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha ibhamu ngiyoko. Kona konke mntana mngangenzela ukuthi uphile kahle, kona konke mntana mngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle, yize ngaphelele ejele. Kona konke mntana mngangenzela ukuthi uphile kahle, kona konke mntana mngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle, yize ngaphelele ejele. Ngazama ngahluleka mntana, kumanje ngisibona ngesikhulu ihlule, wazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha engikhona.